ngithi uma ngikhuluma le ndaba omunye wemithetho emkhulu ongaphandle kwawo cishe ungabi bikho kulungayo umthetho wokuhlonipha ukuthi umuntu ahloniphe abanye abantu noma uyindoda noma uyinkosikazi noma umfana noma intombazana ahloniphe abanye abantu cishe kungabi bikho lutho ongalwenza ngomuntu ongahloniphi abanye abantu ucishe kungabi bikho lutho angazi noma ikhona yini into ongayenza ngomuntu noma ngeyasemhlabeni noma ngeyasezulwini ngokwasezulwini kakho lutho njengoba nihamba nje nilandela ushembe uma ningakwazi ukuhlonipha abanye abantu noma umfundisi noma umkhokheli noma uyinkosi noma uyinduna noma umshumayeli noma umvangeli noma umphathi noma uyinkosikazi noma umama noma ubaba noma uyinsizwa noma uyintombi uhambo lwakho ulandela uNkulunkulu wasephakameni luhambe lonakale luhambe lonakale uma kungabanga namhlanje sikhona isikhathi esizayo lapho luyokonakala khona angazi nanokuthi kukhona uhambo noNkulunkulu wasephakameni uma umuntu engakwazi ukuhlonipha abanye abantu angikaze ngibuzwe kodwa ukuthi umuntu uyakwazi ukuhamba noshembe ahambe noNkulunkulu wasephakameni engenanhlonipho angikaze ngibuzwe mhlawumbe ngisayobuye ngibuzwe kodwa njenganamhlanje angikaze ngibuzwe ngiyengaboni mina ukuthi uNkulunkulu uhamba kanjani naye uma inhlonipho ungenayo ungakwazi ukuhlonipha abanye abantu noma uyindoda noma uyinkosikazi uhamba kanjani noNkulunkulu wasephakameni uma ungakwazi ukuhlonipha abanye abantu lo uNkulunkulu ungene kanjani kuwo ngoba uNkulunkulu wasephakameni akangeni kumuntu ongenanhlonipho ongabahloniphi abanye abantu umzwe ngayiphi indlebe uyinikwe ubani yona leyo ndlebe uthi akuve uzikhohlisa njena ngoba bakhona abantu abanjalo umuntu oyazijubele indlela yakhe uNkulunkulu engekho khona athi hayi ngihamba noNkulunkulu kodwa uma uthi uyabheka impawu ukuthi zikhona yini ezithi uhamba noNkulunkulu ngeqiniso ungazithola olunye uphawu inhlonipho akakwazi umuntu ukuthi asitshele ukuthi uhamba noNkulunkulu inhlonipho engenayo noma ungenzani noma ungasibonisani noma ungasitshelani into yokuqala inhlonipho noma uyini akukho lapho kuye ukuthi ma umuntu esekhwele khona bese kuthiwa hayi ke namhlanje inhlonipho ibeke lapha usungahamba nje ushembe ukhona khona lapho akunakwenzeka izikhundla zabantu namazinga abo kwehlukahlukene
kodwa ma uShembe ezohamba nawe uNkulunkulu wasephakameni ezohamba nawe kakunakwenzeka uma ungakwazi ukuhlonipha abanye abantu. Ngisho ungageza ugcobe uhlabelele ihlabelelo zakhe uthandaze umemeze akekho lapho uma ungenanhlonipho. Alikho izinga kuzweli kahle lokho engikhuluma ngakho. Alikho izinga umuntu ayafike kulona noma ngologcobo lwasesontweni noma ngokwasemhlabeni oye uthi ma usufike khona bese kuthiwa ke cha sekulungile manje inhlonipho sewungayibeka phansi. Awusadingi ukuthi uyiphathe mawusu. Ukhona inhlonipho yabantu abangaphezulu kwakho ngokuzalwa. Kukhona inhlonipho yabantu emintanga nabo. Kukhona inhlonipho yabantu emsemazingeni afanayo. Kukhona inhlonipho yabantu bonke nje. Zonke lezi zinto uNkulunkulu akanakuba khona kuwe ma zingekho. Ungazibongi ngokuthi wena uyisikhwangkhwanga uhloniphi ukhanda limtelo kwakhe bese uthi umntwana kaShembe. Abekho abantwana bakaShembe abangahloniphi. uShembe wayebahlonipha abantu bezinhlobo zonke nje noma ekhuluma nabo abahloniphe noma enzani abahloniphe. Akathanga ngoba nakhu vele ezulwini wayesethi kulungile abantu noma engabahloniphile akushonto lo. Uma lo muntu ethi uqala ukuhlakanipha kungesaba uJehova ukhuluma ngaloko. Uma umuntu usuke engenwe ukuhlakanipha kwasezulwini umbone ngokuthi hloniphe angenwe umoya wenhlonipho ahlonipha abanye abantu noma ukhuluma nabo abahloniphi. Uma uShembe ethi ngokuba mani ngalalela imithetho yakhe nigcine uJehova akana kuyilalela imithandazo yenu ngeke emukele nezibusiso futhi ngeke aniphe zona. Ukhuluma ngezinto ezinjalo ngomunye wemithetho emikhulu izwe linjena nje kalinakulunga uma lo mthetho kaNkulunkulu abantu bengawunakile. Kawunakwenzeka ma usagcwele amadoda angayihloniphi imizi yoyise namakhosikazi angayihloniphi imizi lapho egane khona. Kakunakwenzeka. Uma ufuna namhlanje ukuthi kwenze njani uNkulunkulu ngaba yakhuleke impendulo zangabu ngaba nikele izibusiso zangafika kimi kodwa ungahloniphi ungafuneli kude. Kukhona lapho kukhona kuyo leyo ndawo akukho kwenye indawo eyimfihlakalo. Uma ungawuhloniphi umuzi kayihlo wazi ukuthi umuzi wakho kukhona lapho kuyo leyo nto ekuphethe lapho izibusiso zikulahlekela khona. Uzi oganele kuwo uma ungawuhloniphi ungazikhathazi uze uyobhula noma uze wenze njani ukuthi wena konke okwenzayo akulungile. Nezingane zakho izinto zazo azikhanyi. Akukho umthakathi. Umthakathi uye yena lowo ukuthi wena awuhloniphi lowo muzi.
uyitshela ukuthi umuzi wakho nendoda yakho. Akufiki kuwe ukuthi lo muzi unabanikazi abangabona abanibukayo yonke into eniyenza la igcekeni. Babuke bacunuke. noNkulunkulu wasekuphakameni yacunuke. Kuyabe kuyasuka izicelo zenu kazisemukelwa nenhlanhla ningabe nisaphiwa yona. Kukhona nezingane ezingahloniphi nezabafana zikhona ezingamazi umuntu omdala ukuthi yinto enjani. Nezamantombazane zikhona ezinjalo ezingahloniphi ezingamazi umuntu omdala ukuthi into enjani. Nonina abayizalayo azibahloniphi, noyise abazalayo azibahloniphi, nonina abanye omama bendawo ayibahloniphi, noyise bendawo ayibahloniphi, ayihloniphi umuntu. Leyo ngane noma ngabe ihlanganyela namakholo, noma ngabe unine ngayinikelela uyise ayinikelele ayithandazele ukuthi mayibe nenhlanhla, akunakwenzeka. Ingane eyisiwula ngokwasezulwini noma laba abanye abantwana abayintanga yayo bengayishayela inhlombe ukuthi awusibanibani isihlakaniphi. Lokho ukuhlakanipha akuzukuphela kahle. Zonke izihlakaniphi zalokho ukuhlakanipha kunjalo. Indawana encane nje uyamfica umuntu seyakhala, abanye bagcwele emajele, abanye bangaphansi komhlabathi, abanye sebaba amahlamvu nje. Ukugqama ngokungahloniphi ubula lobo, kodwa uye ungasheshi ukubone, ngoba kakhulukazi na usemncane, ngoba kuye ukuthi ma isingene lento bonke abantwana abanye bekushayela ihlombe uzizwe uhamba le mafini, kodwa indawana encane nje bese uwa. Ube yisaga sabo bonke abantu abexwayiswayo ukuthi uma uqhubeka kanje uyofana noSibanibani naye wayenje. Uma kukhulunywa ngokwesaba uNkulunkulu, awunakusho ukuthi uyamesaba uNkulunkulu ingekho lento engikhuluma, ngahloniphi abanye abantu. Wena ndoda, nawe nkosikazi, nawe insizwa, nawe ntombi, akunakwenzeka. Akunakwenzeka. Into yesibili ukuba umuntu azihloniphe yena. Ukuba umuntu azihloniphe yena, alesabe ihlazo. Noma uyindoda alesabe ihlazo. Noma uyinkosikazi alesabe ihlazo. Noma uyinsizwa alesabe ihlazo. Noma uyintombi alesabe ihlazo. Kukhona izinto ezibukeka zingelutho nje, kodwa kubantu abazihloniphayo
uye ahambele kude nazo, uye ahambele kude nazo, angazenzi noma uyindoda angazenzi. Hayi indoda engazihloniphiyo uye ubone into encane nje, ufica umuntu uhamba ngendlela uyahlafuna, obala nje. Akazihloniphi lowo muntu, nesithunzi somuzi kayise akasihloniphi. Ngisho nokwembatha omunye umuntu kuye uvele khona la lo muntu indoda yomuzi, nangu neyikhindi ehla inyuka. Ukungazihloniphi lokho kuningi nje, singeke siqede ukubala, kodwa kunezimpawu zakhona. Zonke lezo zinto zinezithelo eziphambanayo nalokhu enikulindele lapha kuNkulunkulu. Kuhambe okunye noma kungazange kuzale manje ithelo, kodwa kuhambe kuziveze na kanjani. Kuningi kakhulu neyingane uma ithi mayihlangana nomuntu omdala endleleni ingaqheli, kuze kube uyena namahloni abuyele eceleni, uzoza ashayane nayo ngezifuba. Ungazihloniphi. Dicilela phansi isithunzi negama lomuzi wakini. Izinto ezincane nje ukubingelela. Sawubona baba, sawubona mama. Uyadlula umuntu omdala, ingane ziyakhuluma, azimshayi mkhuba nokuthi zinciphisa amazwi azadlule. Kwesinye isikhathi zima khona ngendlela iqomisana. Makhamba umuntu omdala azazi noma yini. Linakulunga kizwe elinabantu abanjalo, abantu abangahloniphiyo, abantu abangazihloniphiyo. Namhlanje akhona amadoda amanye umuntu uyalimale abuye ekhaya opha yini na ulimele kade uphuza utshwala, ushawe ubani zingane bezimthatha phi na uphuza nazo utshwala, uphuza nazo utshwala. Angilazi lona lelizwe elinjena mina ukuthi ngelaphi wonke lomhlaba wakwaZulu sibona izinto esingazazi. Sibona izinto esingazazi. Ukuthi noma abantu kwenziwe imicimbi uphuma utshwala wengane, uma sezibashaya lezi ingane noma zenza umonakalo abantu bese bekhala. Angisho ukuthi khona lapho utshwala bubuhle khona. Namhlanje ngisalindela umuntu ongangibonisa imisebenzi yakho nto lokho ukubona kukuhle nje kwathi umnumzane wakhona engaphuzi wayeseqala utshwala ke ubona kunje yakulowa muzi, noma inkosikazi yakhona noma abantwana bakhona. Kodwa ngakubonisa mina imize echithekile ngongena katshwala.
abanye abantu uthi mawuthi uyabatshela ukuthi hayi into yeyidalwa ngenqamangali-ke uma kungasalungi ngoba uma esikubonayo okuyimisebenzi katshwala kwabaphilayo kunje kangakanani-ke iy'ngilosini zalo muzi mana zoyidakwa. Nilindeleni uma imisebenzi katshwala yonke indawo lapho kungene khona niyibona isobala ngisho ngabe bekhona into ngathi inhlasi yaphembeka makuke bangena iyacisha lezi dalwa eziphuza utshwala ezizidakwa umehluko wazo uzoba yini kulabo abaphilayo?